أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, ma-Afrika, ake ngikhulume ngey'ngane Nkosi yami. Leli vesi leli engilifundayo la kusura number 81 kwi-Quran, chapter number 81. Sura Takwir. U-Allah ukhuluma indaba eyisimanga. Uthi labantwana laba enibabulalayo ngiyobabiza ngelanga lokwahlulelwa, ngibabuze ukuthi bi-ayi dhanbi, isiphi isono, qutilat, owawusenzile ukuze umzali wakho athathe isinqumo sokuthi akubulale. Bafowethu, khumbula ngey'khathi zobandlululo la kuleli zwe lakithi kwakhona isigwebo sentambo, kodwa lathi izwe mangabe likhululeka kungena untando yeningi, isigwebo sentambo kwathiwa asisekho. Uthi-ke umbuzo wami, njengoba isigwebo sentambo singasekho, lengane yona ebulawele esiswini, lengane yona ezalwayo bese ifakwa eplastikini yakwamasipala iyolahlela esitamkokweni, lengane yona ezalwayo ifakwe eplastikini yakwamasipala iyolahlwa esigangeni, lengane yona ezalwayo ifakwe eplastikini lakwamasipala iyolahlwa emfuleni, lengane yona ezalwayo bese kuyiwe nayo emfuleni iyogwiliziswa ize ife. Ngabe lithethwe nini icala? Layilahla nini leyo ngane leyo? Lengane yona ethi iyihlalele nabakubo noma wayo noma nobaba wayo, kungene abantu bafike babulale kwasani, babulale ngisho kwayona leyo ngane leyo. Lengane yona ethathwayo iyocuywa izitho zomzimba ngoba kuqiniswa iy'thwalo, icala layo lithethwe nini? Layilahla nini icala ukuthi ithole leso sigwebo sentambo? Ngoba phela kufana nokuthi leyo ngane le iyalengiswa. Lengane yona uma wayo ayishiya ilele bese kuwa ikhandlela, umama engekho esematshwaleni, ubaba engekho esematshwaleni, kuwe ikhandlela lishise leyo ndlu leyo, kuwe ikhandlela lishise leyo mkhukhu loyo. Lengane imiswe nini yona enkantolo layilahla icala ukuthi kufanele ife kabuhlungu ngaleyo ndlela leyo? Mu-Afrika omuhle, ake ngikutshele ubuhlungu be-abortion. Wena hulumeni nalabo bhululu bakho obabiza ngodokotela, nani nina elihushula izisu emalokishini, ake nilalele nilalelisise. Uma uhushula isisu uyafana nokuthi leyo ngane leyo uyihlukanisa iy'cubu zayo zomzimba. Uqala ngozipho, uze ngozwane, uze ngonyawo,
uhlukanise iqakala, uhlukanise ugalo, uhlukanise idolo, uhlukanise ithanga, uhlukanise ukhalo, uhlukanise isibindi, uhlukanise iphaphu, uhlukanise ibende, uhlukanise inhliziyo, uhlukanise inyonga, uhlukanise isinye, uhlukanise isibeletho, uhlukanise umphimbo, uhlukanise amehlo, uhlukanise ubuchopho, uhlukanise iy'nwele, uhlukanise iminwe, uhlukanise isihlakala, uhlukanise ingalo, uhlukanise ihlombe. Ngokwenza nje kwakhe i-abortion, leyo ngane ifa kabuhlungu. Kodwa engikwaziyo ukuthi kuleli zwe lakithi isigwebo sentambo savalwa kwathiwa asisekho. Uthi umbuzo wami, lezi ngane enizibulala kabuhlungu kangaka ngesihluku esingaka zimiswe nini zona enkantolo, kwathethwa icala lazo, zalahla isigwebo, zalahlwa amacala, kwase kuvela isigwebo sentambo noma esidlule sentambo sokuthi ley'ngane lezi zibulawe kabuhlungu kangaka. Uthi umdali ngelanga lokwahlulelwa lezo ngane ngiyoyibuza, kuyofanele zingiphendule ukuthi zono zini ezazizenzile. Le ngane yakho le owayibulala wayoyilahla esigangeni, yadliwa zingulube, yadliwa izinja, zono zini lo mntwana lo azenzile ukuze athole leso sigwebo leso sentambo noma leso sigwebo leso sokubulawa, ngoba e-South Africa isigwebo sentambo savalwa. Sengathi umdala angasivula ingqondo, asivule amehlo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.